Umfundisi omunye wanqika omunye wabamba labantu abamhlophe la kwaZulu. Yebo. Wambulala umfundisi onamaba oneba. Ngivuma ukuthi ugcobo. Mkhulu, akubona bonke abathwele. Zifa. Nayo ke inkinga. Sisavuni. Azifi ngembili eyodwa, zife zonke. Imithetho mayiyishumi kufe owodwa, kuthiwa ife yonke leyo 9. Mayona mkhulu uthi abefundisi bathwele. Laba badlisa abantu inyoka. Akathwele lo. Babaphuzisa opetrol, babadlisa otshani, babafuthe ngamadumu. Umgcobo lo, umgcobo lo, umgcobo kaNkulunkulu lo. Kodwa bakhona abanomoya oyingcwele. Kulungile ke impela, uma ungamkhomba ukuthi nangu enza imisebenzi ngingavuma. Hayi bonke. Bakhona vele abanikwe uNkulunkulu ngempela amandla. Kodwa iningi labo lithwele. Iningi labo umdlalo, imali. Basebenza imali. Imali. Basebenza imali. Bafuna imali. Bafuna imali. Hayi ngoba bethunywa uNkulunkulu. Hayi. Babili bathathu abantu abathunywa uNkulunkulu. Bakhona impela abathunywa uNkulunkulu, kodwa babili bathathu.